Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Lives TV lona nguPhel Kadini uphoso lwabaThembu Mthembu ngisuka le empangeni kwaSomopho. Awumphathi. Okay mphathi cima. Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Lives TV lona nguPhel Kadini uphoso lwabaThembu Mthembu ngisuka le kwaSomopho empangeni from empangeni to lana eThekwini eGagasini kwelika banana ngizothula uhlelo inkinga zomndeni bafkwethu ikhane ekhaya inkinga zakhona wonke umuntu ekhaya kubo nje uthwele nje khona kwangibuza wathi yini amabibane wesisi thina esakhulela emakhaya abona mawadu hamba ngenyawo ehlungwini angazi noma understand ihlungu made kushiswa utshani kuba lento emnyama kuthiwa ihlungu mawadu uhamba khona mase uyahamba khona yanyathela bese uyasikeka la ngaphansi ozwane la senyaweni obhonzo uyasikeka la einyaweni lokho kusikeka okusukuza ubuhlungu ongab understand kuthiwa amabibane ubuhlungu ke lobo obungapheli ke yikho ngibufanisa no benkinga zomndeni ngoba mawungeneme ekhaya lapha fanele kube comfortable kusuke kunzima khona indawo lapha kusuke kufanele khona ube happy khona ube comfortable futhi ngoba indawo nabo ozizwe u free khona namhlanje ke ngiphethe nangu umfowethu lana e-studio naye oneyinkinga zakhe zomndeni naye ofuna ukuthi ezobhodla okungaphakathi ngiyethemba lokuthi uzothola usizo futhi uzosizakala khona la endlini zomsakazo wakwa Black Lives TV kanye noPhel wakwaMthembu isibongo. Sawona Nsizwa unjani? Yebo ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami boy. Ngicela nje ukuthi nje uzazise ukuthi ungubani futhi singakusiza ngani namhlanje lana ka Black Life inkinga zomndeni. Oyigama nguzethemba kwaDlovu Sibongo. Gatsheni. Yebo. Ekhaya ngihlukunyezwa uanti. Ekhaya uhlukunyezwa uanti. Yebo. Okay awulawule indlala udaba lakho ngoba bangilalela. Uanti bekuright eminyakeni edlule ubaba esasebenza. Manje ubaba njengasasebenzi uanti seyangihlukumeza ngicisha ukudla uthi ngizodla kanjani ngondlobani ubaba engafaki lutho. Okay. Ingane yakho yayispoiler mina uhleza engithuka engwashisa izitshe ngiphekise kodwa ingane yakhe intombazana ikhona ihleli. Noma iphuma ithi ayizulele yazabe nabangani bakhe akabunankinga kodwa mina bengaphuma ngisho ngithi ngiyodlala ibhola nabangani akafuni. Mntaka ngicela ukubuza ukuthi sibusa usiqedile isikole mhlawumbe umuntu okangana usafunda wena like lapha esikoleni sengiqedile esikoleni amatoho bungakawatholi yebo bengakawatholi okay baba okay qhubeka ke njengoba seqedile esikoleni bengisahleli ngasekhaya engihlukumeza kanjalo uanti nengane yakhe endala naye siqedile esikoleni sihlala nayo kodwa akangithathisi kwengane yakhe mina. Okay, umama wakho yena ukuphi? Umama angihlali naye umama. And umama umuntu ophasi. Ngize ngiyambikela lolu daba. Uvele athanda ukukholela kakhulu emthandazweni. Uvele athandaze ethi hayi mntana nami kuzodlula sithandazeni. Kuphela nje ngicela ngisizanga futhi naye. Okay. Manje yini eyenza wena ukuthi uchoose ukuhlala nobaba wakho ungahlali nomama wakho? Ubaba ungikhombisa uthando ngincane. Wazwa ukuthi ngihlale naye ngibe seduze wakhe ngisupport. Yeah, okay. And bekunjalo. Inkinga nje ibiqale kule minyaka edlulile phela umsebenzi. Yase kuba khona inkinga ekhaya ngwa nayo auntie besihlelisene kahle. Shuthi inkinga ibese kusenje ubaba phela lo msebenzi then wasebona ukuthi sengumthwalo shuthi kuyena usenzema ngendlela zonke ukuthi afuna ukungiqosha ngihlukumeza nje lapha ekhaya. Ubaba yena ukuphi njengamanje? Uba ukhona eThekwini usazama uyikonza akawutholi nawo umsebenzi wamanje. Okay. Yebo kunjalo. So wena vele ngithoka kade ubhalele la ka Black Life. Yebo ngabhalela khona ngidinga usizo. Okay. Wasukhona ukuthi bakuzama ukuthi ufike la. Ufike kanjani la? Ibona bangizama ukuze ngikwazi ukuthi ngikhokhele transport ngifike la. Oh okay. Yebo. Hayi siyabonga baka Black Life ukuthi uboy agcine sefikile. La ekhaya vele kuphi nendawo? Kusemkhomazi. Oh, hayibo yasisesaba nomuntu wasemkhomazi la. Yebo. Okay, manje boy ufuna senze kanjani? Sikhulume noauntie ukuthi ayikuhlukumeza noma mhlawumbe usitshela ubaba uyazi ukuthi ayahlukumezeka. Ubaba akazi ngale ndaba. Ngoba ngonyaka odluli wake wafika wangena endlini uauntie ngisakhuluma nobaba efonini. Kwase kwamcika lokho ifoni yami ayithathwa iphose emanzini abilayo.
iyafa kanjalo akafuna ukuthi ngikhulume nawe ubaba bengifisa mina ukuthi ningikhulumele naye uanti mhlambe lokho kuzowenza umehluko ngiqhubeke ngihlala ekhaya ngoba ngiyathanda ukuhlala ekhaya ngiyathanda ila ngizwa ngikhululekile ngihappy kodwa masekwenzeka kanje sekukubi manje udlala ibhola le emakhaya yebo ngidlala ibhola isifiso sakho nje isiphi nje ngoba usuqeda isikole yini nje ufuna ukuyenza nje mhlambe khona yini nje yogudi kuyona ufuna ukuyenza nje uqhubeke nayo engigudi khona kakhulu kweyinkondlo ngibhala inkondlo iciko yebo ngiyiciko kodwa nakho uanti lokho akakufuni ngoba emasontweni adlule ungena endlini wathatha amabhuku ami bengibhala kuona washisa wonke usaqhuba kona ukungihlukumeza uanti wayezwana yini nomama wakho abakaze bazwana mina nomama ngabe ngiqamba manga bebengazi batholana ngoba kubuye ngathi phela kupersonal akakwazi ukwenza izinto ezinjeni enganeni yomfowabo kusho lapho khona into engale wena ongayazi engathi njalo hayi boy sizozama usiza njani sifonela uanti simazisi yebo ngicela kanjalo okay ningikhulumele noanti okay Gatsheni siyabonga Ningizimu Afrika nangu kusama umfanyana omncanyana nje obukeka semncane kakhulu lana unenkinga yokuthi ekhaya lapha hlala khona uhlala noanti okusisi olamana nobaba wakhe indlela amphethe ngayo uthi ayigculisi neze uyabala ke izinto ngazinya zenza kuyena akakaze kamtshela ubaba wakhe ngalolu daba kodwa ukuyamtshela uma wakhe umuntu ophansi ibhlungu ke le ndaba kubhlungu kakhulukazi makuhlukumezeka ingane and neyomfana ngoba siyabaza sibona mabekhula bakhula ngenye indlela yakufana nathi thina noma vele nje singahlukumezeka mhlawumbe kwesikhathi kuthiwa sadalelwa ukuthi kodwa ke yena ayi buya kunzima kakhulu ngoba mayechaza uyamuzwa nangaphakathi usiza ukuthi kahle kahle akuhle kahle ekhaya sizozama ukuthi sixhumane noanti simazise ukuthi na into ayenzayo kuyena akayithandi umfana namhlanje kuhlelo ke ngibuye ngilidrive ngenye indlela ngilibone ukuthi nahamba kanjani sizozama ukuthi ngikhulume noanti naye masikhona isidingo sokuthi mhlawumbe naye ifuna ukuyishola khona kuanti kodwa kuanti sizozama ukuthi naye ke sikhona nje simbone uma mayichaza ukuthi umshisela amabhuku akhe mayichaza athi ifoni wabilisa ifoni yami ayifake emanzini abilayo akuzona izinto ezinhle lezo kungathi kunento engale yena mhlawumbe uboy angekho awenga mhlawumbe into yenza kudala or kwenzakalana uhleleko inkinga zomndeni inhloso yethu akusekhona ukudlibhiza noma mhlawumbe ukuthi sikhulume ngeindaba zabantu or isibreak ngeindaba zabantu lana nathi sinezethu kodwa kuukuthi egcineni kube nesisombululo siyathemba ukuthi namhlanje uyosephuma la kwa Black Life uboy ebese naso sizazama ukuthi sifanele uanti ingena voicemail ase siphinde simphinde futhi mntasa alright abona ukuthi akayibam ngcono vele sizama ubaba mhlawumbe straight alright hayi awungiphi number kababa Ningizimu Afrika zama ukufonela ubaba lana asimtholi ngicela ukuthi ungiphi number ka lokhu njani kababa okay sizozama ukufonela ubaba kungcono ongenanazi endlala yena uboy asho kubaba yena inkinga yakhe ukuthi ena kwenzakaleni ngoba uanti asimthole efonini mhlawumbe ubhizi sematasa phela nazo ngiyabonga ke samfonela kubaba
igama lakho boy? Zethembe. That's fine. Hayi. Hayi. Yebo, unjani baba Gatsheni? Siyaphila. Yeah. Ukhuluma nobani? Ukhuluma noPhela Mthembu from uBlack Life CV uhlelo izinkinga zomndeni. Oh, yebo. Yebo bamdlovu. Lana nginomntwana wakho uZethembe. Unento kahle kahle afuna ukukutshela yona. Osokunesikhathi nje kade ngakutshela yona. So ufuna ukukutshela yona ngoba iyamudla ngaphakathi. Akuyona imfihlo kodwa nje into eyenzakala empilweni yakhe ikakhulukazi ekhaya kanye kano anti wakhe. Oh, okay. Okay, ngizocela ukuthi nginikeze yini ithuba uZethemba ayikhulumele. Hayi, ngilalela. Okay. Ubeke la empopeni. Khona kuzozwakala boy. Ubekela. Sawona baba. Uyabenya? Yebo baba. Kunjani ndoda? Hayi akufani kuyancengeka ize nje zikhona inkinga. Gatsheni. Yebo empeleni la ngithi ngifuna ukwazisa ngodaba la maningekho luhle mina noAd lapha ekhaya. Hawu. Kwenze njani ndoda? Yebo baba lokhane waphelelwe yitoko nje uAnti uyangihlukumeza lapha ekhaya ngisha nokudla uthi ngizodla kanjani wena ungondli ungafaki lutho. Kuningi nje impela ngisho amabhuku ami la engibhala kona inkondlo awashisa. Hayi. Yakhumbula ifoni la wangithengele yona last year wayithatha wayiphose emanzini abilayo. Hayi, ndoda iqiniso lelo lishoyo. Iqiniso limsulwa baba ukuthi bengingazi ukutshela kanjani lento yazi. Hayi ndoda yimpi lento, yimpi lento ezo anjwakho, yimpi ngendlela ebangalisayo. Angihlangani naye, angizwani naye. Okubuhlungu kakhulu manje ufuna ngize ngiphume ekhaya ufuna ungixoxa kanti manje ilona ndawo mina engithembele kuyona leyana. Hayi, Gatsheni. Baba. Babusakhala manje Gatsheni. Ngoba ugibele uze la eThekwini, sizodla uphuthu lawa inkinga. Uyindodana yakho. Asale lapho yena emakhaya kusankinga kodwa kade ngasho ngathi woza la eThekwini sibone senzenjani indodana kululeka phakathi manje vele nje ugibele ngizokudamela abasetyana ngikuthubelele ukuthi ukwazi ukugibela mfana wami. Yebo akezwala baba ngiyabonga ngingasizakala. Hayi ungesabi mfana wami uGatsheni ubuya kanjani? Yebo akezwala ngiyabonga kakhulu baba. Kulungile mfana wami. Yebo. Siyabonga kakhulu bamdlovu ngesikhathi sakho nangesombululo nje obenaso enganeni cha. Kuzwakala kubhlungu ukuthi kuningi okwenzakala kuleli ekhaya wena ubungazi. Siyabonga ukuthi namhlanje ugcina usuwazile futhi waphuma nesisombululo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi lolu daba lelithathele phezulu nokuthi nje nikwazi ukusingatha umfana wami nikwazi ukuthi nenze indlela ukuthi ngigcine ngilitholile lolu lwazi. Ngiyabonga kakhulu. Boya Benyathi. Ngiyazwa. Ube nosuku oluhle. Makube njalo nakuwe ntombi. Bahlali sizwele kubaba uGatsheni uzikhulumele ngomlomo wakhe siyabanga nje ubudoda engibuzwa kubaba uGatsheni ngendlela nje akhuluma ngayo ukuthi ayimele indodana yakho omunye bezothi ayinamanga leyo ngane yera siyabonga nje nangendlela ukuthi asheshe aphume nesisombululo ukuthi ingane ayigibele isukele eMkhomazi ize kuyena la eThekwini bezodla uphuthu bobabili mangabe bedla uphuthu namanzi bonke kwenzeka kanjani ngoba phela kuthiwa intandane enhle makhosi anginina makusho unina kusekushwe noyise nonina konke into andike futhi ke phela ke ayi akukho ongakwenza umuntu mangabe ungamzali kwesesikhathi kuba kuningi futhi uzuzwa unjani baba ukhulume nobaba. Sengithokoze kakhulu ngosizathu uzonginika lona.
phela ngiyathokoza. Siyabonga kakhulu mfethu nje siyaxolela ukuthi ugcina usukhala singasakutholeli namanzi lana Nkosi yami. Ngiyabona nje into ezizenzayo nathi kwesinye isikhathi. Siyaxolisa kakhulu kodwa nje ngoba isombululo usitholile. Yebo. Okay. Bahlale ningakhohlwa ukusubscribe ni like ni view ni comment ni share nikwenze nje konke bahlali. Siyabonga yazi ukubuka kwenu bafethu ukuviewa kwenu kwenza omkhulu mehluko eziswini zabantu naseyimpilweni zabantu abanye basemaceleni na comment wenu mhlawumbe nokubeka nje uvo lwenu kwabanye abantu sometimes ukwenza into wena uthi wenza ngendlela kukhona omunye umuntu nanokuthi nje umunye umuntu unenkinga efana nomunye kodwa uthule naye omunye usesizakela omunye useyihilile ngalenkinga kananga uboy. Siyabonga kakhulu boy benyathi ube nosuku oluhle lona nguphela kade nophoso uhlelo inkinga zomndeni siphinde sibonana ngokuzayo toodles. Hayi kubonga mina. The Black Life TV.